uNkulunkulu akaphinde ubusise igama kuPastor Winning. Inamba isemse kuphela uma uyimember ye-channel. So ngo-9 ekuseni nge-5 ntambama uyafona WhatsApp. Uyafona ulinda kushaya u-9, mase shaya u-9 uyafona ungaze kuze kushaye ubani u-5 ntambama kuphela. Sunday ngisesontweni. Nge-weekend ngiba busy futhi. Pretty Mkwanyana 2407 uthi sawubona bhuti. Ngicela ukubuza ukuphupha ngoNkulunkulu kusho ukuthini? Ngibonile amanzi amakhulu ezulwini like a big wave. Then phakathi kwaphuma abantu abaningi. Ngase bese ngikhuluma-ke nenye intombazane kulabo bantu. Ngiyibuza ukuthi ukhona uNkulunkulu, waphendula wathi ukhona. Usezulwini lesithathu lishoni. Okay, nake singakusho. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha umuntu uphawu oluhle uma ekutshela ukuthi uNkulunkulu ukhona, ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka ingelosi kade izokwazisa ukuthi ungangabazi ngobukhona bukaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ukhona ngempela. uJobe 12:7, kepha mawubuze izinkomo ziyakukufundisa nezinyoni zezulu ziyakukutshela, khuluma kulowo mhlaba uyakukufundisa, nezinhlanzi zolwandle ziyakulandisa. Ngubani ongaziyo ngakho konke lokho ukuthi isandla sikaJehova sikwenzile lokho na? KwabaseKorinti bokuqala chapter 8:6, nokho kithina kukhona uNkulunkulu munye uyise okuvela kuye konke, nathi sikhonela yena, nenkosi yinye uJesu Kristu okungaye konke, nathi sikhona ngaye. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu uphawu oluhle uma ekutshela ukuthi uNkulunkulu ukhona, ngoba sengasho ukuthi kungenzeka ingelosi kade izokwazisa ukuthi uNkulunkulu ukhona, futhi kumele ushumayele-ke uthule ubufakazi ngobukhona bakhe ukuze nabanye abantu bakholwe ngaphandle kokungabaza. Amahubo 105:1, bongani uJehova nibize igama lakhe, nizazise phakathi kwabantu izenzo zakhe. uJohane wokuqala chapter 1:3, lokho esikubonileyo sakuzwa sinishumeza khona nani, ukuze nani nibe nenhlanganyelo nathi, kepha thina sinenhlanganyelo noYise nanendodana yakhe uJesu Kristu. Kanti-ke 3, kuyenzeka futhi uphupha umuntu kube uphawu oluhle uma ekutshela ukuthi uNkulunkulu kusezulwini lesithathu, ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka ingelosi kade izokwazisa ukuthi uNkulunkulu uhlala ezulwini lesithathu. KwabaseKorinti besibili chapter 12:2, ngiyamazi umuntu ekuKristu sekuyiminyaka eyi-14, nakuba-ke wayesemzimbeni angazi, nakuba wayengaphandle komzimba angazi, ngoNkulunkulu waziyo, onjalo wahlwithwa wayiswa kwelesithathu izulu. Okay, ngokaMateyu 6:9, ngakho-ke anokhuleka kanje nithi Baba wethu osezulwini, malingcolise igama lakho. Isaiah 66:1, usho kanje uJehova uthi-ke izulu lisihlalo sami sobukhosi, umhlaba usenabelo sezinyawo zami. So siyabonga besiphendula la iphupho. Omunye usengamphupha uNkulunkulu ngenye indlela ehlukile, kodwa njengamanje besibheka lelo. Siyabonga.